Alright ke babukeli, nginibingelele. Mina ke igama lami nguSifiso wakwaMthethwa. Sisesiqephini sesibili somcimbi wethu la besidlule besikade sibheka khona intokazi uPhumla, nakhona namhlanje sisabheka yona la sesiqhubeka kwi after party yayo, la khona isithola izipho futhi namazwi amnandi ezihlobeni nakubazali bayo. Ake singene phakathi ke sibone ukuthi basiphatheleni. Alright ke mbukeli, njengoba usubonile kwenzeka, intokazi igqoke ingubo enhle kanokusho, nabaphelezeli bayo phela bekhona la eceleni kwayo bengena phakathi etendeni. Njengamanje sicela ukukuthatha ke sikubonise nje izinkulumo ezinhle ezisuka ebanganini nasemndenini nakubazali bentokazi, beyibongela beyipha ukhiye omuhle wempilo. Asivaleni amehlo. Baba, egameni likaJesu. Nkulunkulu onomusa, Nkulunkulu oluthando. Baba, silapha Nkosi, sivulele Jehova lo msebenzi Nkosi. Mangaze ungabi nathi Nkosi, lo msebenzi ngeke ube khona. Kepha Nkosi siyakumema. Baba uNkulunkulu siyakumema. Ntambama siyakubingelela Baba uNkulunkulu. Sithi iba nathi kule ndawo Nkosi. Sijabule Baba kunalutho. Siphakamisa nje igama lakho, sikunikeza nodumo. Sithi Nkosi siyakwesaba nesihlalo sakho sasezulwini nomhlaba uyizinabelo zey'nyawo zakho. Besingathini singakumemeze namhlanje? Siyakumema Nkosi. Siyakumema, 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 siyakumema Jehova. Mana nalo msebenzi wethu sivulele wona ngokuthula nangomusa nangothando nalo egameni lenkosi uJesu manje kuze kube phakade. Amen. Siyabonga. Ngicela uma kaphumla to say a few words. Nikki Mthiyane. Cela uze ngaphambili my darling. Ngiyabonga ithuba eninginikeza lona. Ngibingelele omama bakhona la, ngibingelele ubaba, ngibingelele omakhelwane, ngibingelele iy'ntombi ney'nsizwa, bese ngigcina ngosingaye uPhumla. Ngizothatha nje ngizoba nethuba elincane Phumla. Singomama bakho siyakuthanda kakhulu. Sizalwe ke saba baningi, saba omama. Saba nabafana nje ababili obhuti. Siyisiqhoqho ke seyintombi. Siyakuthanda kakhulu. Siyazi ukuthi uyahlonipha kakhulu. UNompi-ke ngimthembile ukuthi akasiyena lo mama lo ongakwazi ukutshela ingane. Thina ngesikhathi esakhula ngaso thina sasiyibonela nje endleleni ukuthi wenze njani. Kodwa manje sekuyafundiswa nasey'koleni ukuthi ingane uyiphatha kanjani kulesi stage osukusona. Iziphi iy'ngqinamba ozohlangabezana nazo. Ukukhula kwakho kuza ney'nselelo ey'ningi. Especially abafana basuke sebebona intombi. So ngalowo magama ngithi Phumla, abafana basizi ngalutho ke nje. Basuke bezobona ubuhle bakho ngoba uwumuhle kangaka nje. Bambelela kwimfundo. Iyona esikhathini samanje ekunikeza ikusasa eliqhakazile. Asikho futhi esinye isikhala ophephela kusona ngaphandle kwemfundo. Iyona esenze saba ngcono empilweni, esenza ukuthi siphakamise abazali bethu. So nanendawo oqhamuka kuyona. So ke ngithi nani bontanga bakhe ibambeni nje ngoba nibahle kangaka nalobuhlalu lobo enibugqokile obumhlophe engeke ngisaqedela-ke ngiyabazi ukuthi kusho ukuthini. So nje ibambeni kanjalo niqhubeke, siyanithanda kakhulu. Ngiyabonga ithuba. Amen. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ngamazwi akhayo. Ngicela usiphe nje ingoma ekwehlisa lamazwi amnandi kangaka. Ngivisa kabuhlungu indlela uphethe ngayo, uvusa abalele. I'm sorry, baby, ingqondo. You bring me Satana, I'm sorry, my baby, ingqondo. I'm so sorry now. Ngikuxolele, my baby, you didn't mean it. wakhe. Ngibingelela nomphakathi nje wethu esiwakhele. Anthule. Ukusihambela nokuthi masikhiphe iy'memo abantu beze. Sinabantu abaningi abamenyiwe abala abashiye zonke izinto ababezenza basebeza la. Sibonga kakhulu. Kuney'hlobo zikaPhumla ey'qhamuka eThekwini. Obaba nokhazini balana siyabamukela kakhulu. Nampa nongqondongqondo bethu abaphethe umsebenzi umshikashika njengoba nibona kukhanya nje baqhamuka empangeni abakude kabi. Sicela ukuthi nabo siyabemukela, sijabula kakhulu ukuthi babe khona phakathi kwethu nomphakathi wonke nakade besinceda nakade baqala benathi lana nomndeni siyabonga kakhulu. Ngithi mina-ke Phumla waPhumla ngizokutshela into eyodwa, khona into ekubizwa ngokuthiwa igqaphu noma ukuzigqaja. Yabo uma kalahlekelwa yileyo nto nje le ngikhuluma into eyodwa nje ebizwa ngokuthiwa yigqaphu, ukuzazi nokuzitshela nokuzigqaja ngawe. Uma-ke yalahleka leyo nto obulahlekelwe yonke into, ubulahle isikhiye sempilo yakho. Kumnandi kabi uyiqhenya empilweni, kumnandi ukuzazi. Akekho umuntu ozokwazi ngaphandle kwakho. Umuntu uma etshela ukuthi uyakuthanda, umtshela ukuthi uyazi ukuthi umuhle uyathandeka. Kungakenzi leyo nto kube ngathi manje usutshelwe into ongayazi, sekufanele kuncibilike njenge-ice linamathelwa yilanga. Kufanele ukuzazi, uzigqaje, uzazi ukuthi ubani. Ngoba umuntu uma eselahlekelwe yileyo nto ubese ehamba eblema nje nabantu abangahlangene uma esehlelwe izinto, ngoba uye walahlekelwa into yakhe. Bese ehamba ethi mina ukuthi ngoba angizange ngangazanga. No, into yakhe yakulahlekela, ubani wayekade ekuphucile, ngoba kwakufanele uyiphathe vele uyiphathe. Iphathe sisi njengamanje, uyiphathe into yakho, iy'ngane zakho zibambeni kanje. Ufunde ukuyigqaja. Yazi ukuthi uma usuhambe wathintwa endaweni ethize, akusayigqanyeka. Uzoyiqhenya kanjani abafana besho ukuthi ethi intombi yami leya mfethu. Kanti nomunye intombi yami le, eyakho intombi yami le mfethu. Ozongitshela. Usathi ayiqhenya. Bangekho umuntu okwaziyo la. Bekufuna konke uzokwazi ukuyiqhenya, uyakwazi nokuma, uyakwazi nokuwalka like uphakamisa amashoda akho phezulu uthi awukwazi ukuthi ubaba umfana intombi yabafana bendawo. Awukwazi ukuba ibhola lasegrawundini. Siyabonga mawethu. Intombazane. Siyabonga mawethu. Awukwazi. Kuney'thelo ezimbi, kuney'thelo ezimbi ngoba awusazi noma umama usisi, awufike ebusisini, awufike entombini, awufike ebuqhikizeni, awufike ndawo. Kanti uma usayintombi uqala lapho kuthiwa uyitshitshi, kuthiwa limisile, kuthiwa uyaqoma, ukhe uyomisa iduku kuphi, uqome kuthiwa uyonza iy'bongo, uyocelwa wenziwani, ulandele yonke leyo nto leyo, usalokhu uyiqhenyile. Angisezukusho kuningi mina, into akusenzandleni zakho, uma uyiphihliza, it's up to you. Ngeke silokhu sikuncenga ngempilo yakho ntombazane, ibambe nje ubambe. Akekho ozalokhu ekuncenga ntshontsho sethi, hayi phathe kahle, phathe kahle. Anti awufuni noma ukuyiphatha kahle, awuyifuni nezinto ezinhle empilweni yakho, ngoba uyiphatha kahle kuyalandela, khona izinto ezilandelayo lapho. Hayi bo, bengifuna ukusho lokho. Usisi abafana bendawo, abafana bangakithi eThuze, mina angithi obhuti bami angiqome mina ngakithi, angiqome mina ngakithi eThuze. Akufani nje ngathi kimi eThuze, hayi angiqome egcwalisile ngiyakwazi. No, no. Mina ngagana la ngashada ngiyaguga namhlanje ngiphethe iminyaka ka-43 years marriage, of marriage emshadweni. Hayi mina ngishintshe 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 ngena ngiphuma ngoba ngiphuma ngidivosa ngena cha. I know my story. I know my story in life. I know my story in life. Even my mother akazange ngitshele lutho, kodwa kwakunento enganginayo yokuzazi, yokuzazisa futhi namanje futhi ngisazazisa. Ngiyathela nentombazane kwesinye isikhathi ayizwa ihambe izigqe iy'ngane zami futhi ngike ngizwe ukuthi Jesus. Amazwi senitshelwe wona. Phumla kuzwakele. Ziyangena iyalo. Uzwile konke. Ngicela kuhlale ekhandeni. Kubaluleke kakhulu ukuthi yonke into eshiwoyo niyibambe kanje, nihambe nayo ningabi ndawo. Yeah. Ngisacela uNomali. Usisi uthi nje naye khona afuna ukuthi bandla akusho kuphumla tarata. Sanibonani. Tarata, yazi angikuboni. Angisukumele lapho kancane. Ngifuna ukuthi sisi wami uqhubeke uyiphathe kahle. Ngiyakuthanda indlela oyiyona. Uqhubekile wasimela. Wayintombi. Watshengisa ukuthi ufundisiwe ekhaya. Walalela iziyalo zabantu abadala. Ngifisa ukuthi ngiyabonga futhi ngiyakuthanda yezwa. Qhubeke uyibambe njalo uze ube right. Ngiyabonga. Bambe. Ngiyabonga baby. Uyibambe phumla uzwile ngithi. Shukela. Hold it. Sicela uLonto nje angisamboni ngabe ngithi akasithi fahla ngomuntu. Sicela uma. Cela umama, cela umkami eze lana azokhuluma nomntanakhe. Angimazi DJ soshonile. Yamalali DJ soqale kahle. Sanibonani. Sawubona Phumla. How are you? Siyaphila. There's not much I can say because usufike sonke ukuthi wow. Mina as uma wakho ngicela ukubonga for indlela ophethe kahle ngayo, umoya wakho nenhlonipho yakho sisi. Siyakuthanda. Bese kulaba abanye odadewenu abakulandelayo, ngiyanicela ngane zami nithathe nasi isifundo esihle kukhulu. Nonke nje one day sifisa ukuthi nonke ngokulandelana kwenu sinenzele kanjena. Siyabonga mami, ayi ngeke ku-DJ kuzofanele ngimlinde ngeke, yabona yini manje. Ngiyamlinda. Mhlawumbe vele simlinde ngo-True Love ngomuqo owodwa nje. Afuna ukuthi akathi ukushaya. Malale DJ kancane nje. Khona usisi ufuna ukuculela la. Khona ubhuti ofuna ukuculela. Excuse me. Ubhuti. Ngibikela uma wami ongizalayo. Uma wami ongizalayo ngibingelele yena, uNompe angimbikeleli, ngibonge. Wahlalwa phansi. Wahlelwa khona. Wagqitshwa khona. Impilo wahlalwa phansi. Wahlalwa phansi. Wahlelwa khona. Yebo. Ngene. Qalile-ke manje. Hawu. Sekuyiwena manje. Don't allow to be carried away by things. Yo. Thank you, Joy. Seniqhele kancane ngane zami. Shonani lena nje kancane. Usisi nobhuti la. Kanjani? Bathi nje bona ngeke bekwazi bekhuluma. Ngcono nje bevele bemdansele uphume. Yilokho nje abangamsiza ngayo. U-DJ nje mayefaka nje into enamapiyano phakathi kwathi gqugqugqugqu. Bazohlanganisa bona, bazohlanganisa. Noma yini nje othi Thank you. Sekunokulamula, ayikho Cha babukeli, siyabonga ukuthi nihlale nathi nibukele lona uhlelo olumnandi kangaka, umcimbi wethu. Njengamanje sicela ukusivala lapho, sishiye kanjalo ke, sesobonana ngokuzayo.